sakhe enhlizweni yami uma sumamatheka ngivele ngisule ngibona ubuhle bakho kade sasilindele sathokoza impela sithozisana ukuthi bekungulini izulu alisana izulu sokungconyana nelanga selikhona siyabonga kakhulu namhlanje ke ilanga ekhulu namhlanje la ekhaya ushada ubani ngumzukulu wami manje siyabonga kakhulu sengathi nomcimbi ungahamba kahle kakhulu kube impumelelo na yonke noma sefika emzini wakhe afike kube yini kube ngimpumelele emnandi akhulu emzini wakhe wenza ube muhle akhulisene ingane zakhe zambe zezikoleni zofunda zifane njengaye ngakho siyabonga kakhulu sathi nabakithi bangahlala kahle noNkulunkulu asibhekele nomcimbi wakho uthi uma uhambe kahle siyabonga ngegameni lenkosi kukhala isiginci sakhe enhlizweni yami uma sumamatheka ngivele ngisule ngibona ubuhle bakho ikhanda sule kodwa kuvele kuthi uma ngicabanga ngithanda intombi enhle kangaka sengicabangile bona ngiyosebenza wangenza umuntu ungibona mnandi yathanda Wangelani igama lami ngulule wakadlamini umamncane kaThalente Mkhize namhlanje usuku olukhulu siyashadisa umntwana wethu uyambeswa uyashada namhlanje noBuyani sithi Thalente noBuyani all the best we love you we are here for you we are 100% behind you always may God bless you and bless your marriage ngane zami halala ingakho ngithi khale sakhe isiginci enhlizweni yami nengqondo yami ihlala iqinile sanibonani igama lami nguNelisa wakambambo makaThalente ndodana yaBuyani la ekhaya sizi kaMkhize la ekhaya size ngomshaka sizoshadisa uBuyani noThalente guys congratulations I'm wishing you all the best uNkulunkulu abe nani anigcine nihlale iminyaka eminingi emshadweni we love you congratulations Ngizothanda ukubingelela ibandla lonke lihlangene ihlobo nomakhelwane namhlanje ilanga lisithandile ngoba kule insuku belina ikhukhulu kepha namhlanje uNkulunkulu ube nathi into yokuqala le ngithanda ukuyibika ukuthi konke sikwenzayo kuNkulunkulu lamandla siwathola kuNkulunkulu namanje phakathi kwaleli khaya esithi halala ndodakazi konke okade kusihlupha ngonyaka odlule kukubi kodwa namhlanje sithe uNkulunkulu hayi ake kuvele okuhle phela kuze nabakaMkhize nabo bathole ukujabula behlangene nezihlobo behlangene nomndeni nomakhelwane sithi akuqhubeke injabulo kuthi umntwana mayisehamba azi na ukuthi uphuma emzini wendoda sifuna ukuthi nalapha yakhona akhombise ukuthi uphuma emzini wendoda konke akwenzayo akwenze ngomthetho ofanele ukuthi wenziwe ngawo siyamkhulekela umntwana ukuthi ahambe kahle masebemthathile asebenze indlela efanele ngegama likaNkulunkulu angakhohlwa yilona ukuthi konke kunjenje indaba zokukholwa kunjaba yezwi likaNkulunkulu ukuthi umuntu mayiphethe kahle konke kuzohamba kahle konke lokhu ngiyabonga egameni kaYesu nendodana moya ingcwele amen ukuthi umkhongi namhlanje ngoba sike nomcimbi wakwenu umkhongi kumele ahloniphise yiloko sicela lokho kuphela kukho kutheni ukuthi nje siboleke ingane nosisifa ababili abathathu bazafike bamhloniphise bese singena naye sesisonke zonke izinto sezikhona hayi uNkulunkulu ngezwe kahle ukuze sanibonani igama lami nguSusan Makhanya umama kaMkhwenyana namhlanje sikwaMkhize ephase 8
la sizolanda khona umakoti wendodana yami encane uBuyani. Ngithemba yonke into izohamba kahle, uNkulunkulu asigcine leli langa libe lihle, size sigoduke siphephile sonke, nabafikile nabaya kude bahambe kahle bafike emakhaya bephephile. Bafisela nabantwana uThalente noBuyani impilo enhle nende mabezowakha umuzi wabo kuphela bazi ukuthi into ebalekile ukuthi bameme uNkulunkulu empilweni yabo. Ngiyabonga. Ulindelwa wakangcobo usisi omdala kaMkhwenyana to uThalente noBuyani siyanibongela kakhulu, but kakhulukazi to uThalente sisi kade waba usisi wami, but today officially usisi wami. Welcome emndenini. Siyathembisa ukuphatha kahle sisi ngaso sonke isikhathi, hleze wazi ukuthi our arms are always open and welcome. Congratulations guys. Buyani ukhule please, uphathe kahle uThalente. Ngiyabonga.
Siyabonga kakhulu kwisigaba sokuqala esimnandi esihle umkhwenyana wethu nomkhongi wethu asesenzele kona. Esikhathini samanje soba nethuba nje lokuthi nathi sibahlangabeze sibabingelele ngalezo impahla zokubangenisa. Ngicela abantwana ke basondele babe seduze. Seningaqhubeka ke nikikize nihlabelele kube mnandi. Siyabonga. Aya sesaba la makwala sinapele aya sesaba la makwala. Okay, sesiyaqhubeka ke siyabonga. Ake siyatele laba babayo babe labasemzini bese siyaqhubeka. Siyabonga. Ngiyabingelela lonke bazalwane egameni lenkosi. Amen. Asizolibazisa bazalwane ngoba isikhathi sesisihambile. Ngizocela nje ubaba kaMkhwenyana asondele ngaphambili. Ngizocela ubaba kaMkhwenyana asondele ngaphambili. Aze nje ngakhona ngala bazalwane. Amen. Mshabelele. Okuyizinsizwa zangakhona ubaba kaMkhwenyana aze ngaphambili. Nasezulwini songena kanje. Sosamba kanje. Nasezulwini somesamba kanje. Somesenza nje nasezulwini.
ngiyabonga. Ngicela siqhubekele phambili. Ngicela udade wabo kaMkhwenyana eze ngaphambili. Udade wabo kaMkhwenyana eze ngaphambili. Noyibonge inkosazana, noyibonge. Ngicela umkhongo omdala. Kanye nomama umkhongi beze ngaphambili. Umama umkhongo omkhulu. Amen. Umama umkhongo omkhulu. Ngicela nomama umkhongo omkhulu beze ngaphambili. Boba uthu ngiyabonga. Bazovuselela. Ngicela nobaba umkhongi beze ngaphambili. Amen. Halala funze, halala. Upeziwe, uphelelisiwe, uphelelisiwe, halala funze ke, halala.
omncane eze ngaphambili nomama wakwakhe. Umkhongo omncane eze ngaphambili nomama wakwakhe. Siyabonga. Abuke nje mfowethu. Ayibuke umsebenzi yakwakhulu akuyona. Sicela umkhongo omncane nomama wakwakhe beze ngaphambili. Sicela umkhongo omncane nomama wakwakhe beze ngaphambili. Asukhosi lo mshado. Hayi nasi isitulo. Hayi ngishiye manje. Nasi isitulo. Sicela nomama wakwakhe beze ngaphambili. Ijuba lakho baba. Ijuba lakho. Uma sejukele phansi. Unandi lo. Siyabonga. Sekufeziwe konke. Ayibamba umthetho ngala. Asiqhubekeni nemisebenzi yethu kodwa sivale. Sizocela abasemzini bangene indawo yabo yokuhlala izoba ngapha. Isitawu sethu sizosebenzisa ukuthi bambese ila kuhleli khona umakoti wabo. Ukuze sibambe isikhathi sizocela bangene nezimpahla abayiphethe bahlale ngala. Bahlale ngala. Noma sivele sisenze la isitawu. Isitawu sisebenzisa khona leso. Abanye bazohlala phansi lapha. Khong, sesingabakho usungangena baba. Sungangena lethimba lapha.
Umqondile nawe celo wakho. Nangu. Ubani uzomela ubaba? Okay, let's ake sithatele luhlelo ke luhambe kahle bakwethu. Ke sibambe ngiyazi ngiyathanda ukukhuluma. Anita, phone yakho izole sala mama. Anita.
Baba kaThalente nangeza. Camera Osiphola isihlalo lapha. Uzophume ethombeni kanini? Ani. Phela thina sasilokotha. Thina sasilokotha. Sakushintshana nje. Ngoba sibe sithi black ngeke kuyiqiniso. Esasiqobo ungembulele. Ungembulele nje. Anombongelo omunye ubaba nomlodi. Bare le rato ke spani bare pelo e barata kankani uthatile la ke sena kanjani ke go rata maloba le maopane asponono saka my love my smile keeper ane le rato e le cold drink wena u 2 liter ene mina ngikuthanda so ka wena ke kwala score anga wina lotho nga o regela Porsche you got too much You got too much sauce, baby. Talangiba jala nawe, kote setadana. Mina nawe, so fast penda sihlangane. Spell a foot down, yeah, baby. Talangiba jala nawe, kote setadana. Mina nawe, so fast penda sihlangane. Spell a foot down, yeah. You got too much sauce, too much sauce.
sesihlalweni sesingena kuhlelo olunye lokuthi sibahlanganise officially umakoti nomkhwenyana. Lolo hlelo ke alifani nalolo besikhuma kulona. Leli bekuwe lokukikiza sijabule kube mnandi. Kulelo hlelo esiyakulona silibika lona kwinkosi yamakhosi, umdala wezinsuku, uNkulunkulu umdali wethu. So sizoshintsha kuhlelo, socela nje abazalwane bawaqala ama-chorus. Leli khaya ikhaya kuyakholwa, kuleli khaya kuyadunyiswa. Ugogo la ekhaya beyisebenzisa enkosi. Ngizocela bangene kulelo giya ke bonke abazalwane. Sisangena kulelo giya sikhumbule ukuthi sike sahlaselwa sabase inyembezini, kodwa namhlanje usuku lokujabula. Ngicela sisangena kuleyo session singene ngemood yenjabulo yokuthi it's a happy day namhlanje. Ngithetela lelo thuba ke kubazalwane ukuthi bahlabelele sisahleleka singena lapha yathi. Amen. Amen. Ake sishayine izandla. Ngiyacela kuma elders ala ekhaya. Le ndawo esingena kuyona ngiyathanda ukusho ukuthi singena manje it's indawo engcwele. This is a holy place. Sizobahlanganisa ngokuka Jehova. Into zikaNkulunkulu zifuna uhlelo lwenhlonipho, uhlelo lesizotha, uhlelo lomngcwele, uhlobo lomhlophe lokulalela. So ngaba siyenze justice masizokwenza lenkonzo, siyenze ngobudlapha. Kukhona abakhulumayo, kukhona ababhizi nama cell phones abo. Senza this is a higher level. This is the higher level. So ngiyacela, I'm begging you, ngiyancenga ngobele kaNkulunkulu ukuthi nje ke sithobe, ke sizole, ke sihloniphe lenkonzo, ke sidedele umdala weinsuku abahlanganise. So umoya ingcwele akazwani nesiphithiphithi, akazwani nesixuku. Makuukuthi uyahluleka ukuthi ungene kule order, ngiyacela nje ukuthi uvele uhambe uyohlala lapha emgwaqeni, ubuye mase siqedile. Amen. Siyahlanganisa ke namhlanje umkhwenyana uGlad man. I hope uGlad njengegama lakhe ubuyani ziyabuye emasisweni. Siyakuhlanganisa ke namhlanje nomakoti wakho osumloboleni. But ke isiZulu sithi kulobola kupheli. Sazoqhubeka nje mfana wami ulobole. Ake nimshayele izandla kulokho. Ake ngivala amehlo ngibonge. Ngisanxusa futhi nalapha kogogo ukuthi bayibambe nje. Bayibambe exoxeni. Babona umusa uNkulunkulu olungileyo yisenkosi yethu uKristu Jesu. Nanku lo mzuzu baba owaqoshwa nguwe emaphakadeni umhlaba ungakasekela. Ngoba izwi lakho lisifundisa ukuthi zonke izinto, zonke izikhathi wayimisa baba. Wayisekela and established them. Umhlaba ungakabi khona. Nale moment yokuhlanganisa abantwana bakho yayilapho. So siza kuwe babongcwele sithoba. Siza kuwe sikhothama mdala weinsuku. Wena walazi iqala lolu suku. Siza kuwe sinxusa uNkulunkulu umoya engcwele ukuthi asihole. Ngiyanxusa egameni lika Jesu Christ ukuthi ngisanikezwe iduty yokubahlanganisa. Bangahlanganiswa yimina, mina ngibe instrument. Kodwa bahlanganiswe uwe uqobo uNkulunkulu ongcwele ngoba lithi izwi lakho okuhlanganiswe uwe ngeke kuhlukaniswe umuntu. Khuleka ngibonga baba egameni elinamandla nelithembekile lika Jesu Christ umsindisi wethu. Amen. Amen. Ayike ngingakayi ku talente nobuyani. Ngiyaphinda ukunxusa futhi ukuthi asime nje kukhulumeni. Umshado uwabantu ababili. Owesithathu phakathi kwabo kuba uNkulunkulu. Owesithathu kuba uNkulunkulu. Kodwa yize kunjalo
kuyabantu ababili noNkulunkulu iyadingeka imindeni ukuthi emshadweni wabantu abashadayo ibe khona ibe seduze kodwa ingabi seduze kakhulu ibe seduze nje ibe lapha ukuba fisela ilokotho ezinhle ukubanusela ukubakhulekela ukwenza konke okuhle iyadingeka imindeni kodwa futhi akufuneki isondele kakhulu uNkulunkulu ofanele asondele kakhulu ukubona so ake ngiqale kunina ke kwimindeni ngiqale kuyikhetho ngibuza ukuthi ikhetho liyawunikeza yini isibusiso lomshado uma lingawunikeza isibusiso ngizozwa ngalo bese lithatha izinto zayo libona indlela elibheke ngayo ngiqede kuyikhetho ngize kumthimba abala ekhaya ngizwe bona ukuthi bayawunikeza yini isibusiso lomshado asiqaleke ikhetho abakabani ngambi ikhetho isibongo bakamngcobo nomakhanyi khona lapha nizosho into eyodwa nje nginqusa into eyodwa nizothi yebo siyethembisa nizothini futhi maningathembisi okwenu lokho ake ngiqale ke ngizothi mangiqeda lamazwi bese niphendula nje ubanishila niyethembisa ukwenza konke okusemandleni enu nangokusizwa uNkulunkulu ukuba kufezeke kulomshado zonke izinjongo zawo ezinhle nezingcwele nezibusiso nesupport yonke ukuthi lo mshado ube impumelelo na ake bakikize umthimba ukikize noma bethembisa ngokusolisa nje bayakhakhazela bodwa phela mabebona bakakhabazela bayakhakhazela ake sizwe okhabazela okhanyama sesiswini behlangene nezibongo eziseduze zonke nanku umbuzo niyethembisa ukwenza konke okusemandleni enu na ukusizwa uNkulunkulu ukuba kufezeke kulomshado zonke izinjongo zawo ezinhle nezingcwele nezinokuthokoza nezinokuthula nezinothando ukuze lo mshado uqhubeke ukhule uye phambili na abakikize abangakhabazi bakangcobo bayabanda bakangcobo ake nikikize nonke ngizwe ukuthi ninelokotho ezinhle la ake sengiyabafungisa manje hey baze baba hlani bashayina ihlombe ake nisho nje nidwebe kanye nithi ubuhle bendoda Ayengiqale ngawe Gladwell glad man the man is glad siqala ngobuyani mhlawumbe ngaphambi kokuthi ngiqale ngikufungise webuyani ngiyakuphinda kusho lokho ukuthi umshado ungcwele uvela kuNkulunkulu awuveli ngisho kubadala bethu uNkulunkulu wathatha uEva wamisa kuAdam ayingakabi khona ama-ancestors ngaleso sikhathi so umnikazi wawo uNkulunkulu so into ekaNkulunkulu zingcwele zemhlophe ziyiqiniso so usangena kule ndaba angifuni ungene without understanding ukuthi ungena endaweni kaNkulunkulu isacrament lo ongena kuyona
nawe kanjalo nawe talent. Uma kuukuthi nifuna ukuthi niyabothi le ndaba ayingangani nifuna ukuhlehlela emuva. Nganidedela nihlehlele emuva kunokuthi ningene ngale kwe-understanding niyezwa. Ngizozwa ngezifungo zenu ukuthi ngempela niyathanda ukuthi le ndaba iqhubeke. Niyathanda le ndaba iqhubeke. Bathi yebo bashayeleni ihlombe. Ayisikale ngawe Mkhwenyana. Mina Buyani. Gladman Makhanya. Ngiyakuthabatha wena Talent Mkhize ukuba ube umkami ohlangene nami ngokushada. Ngicela usho nje uba ngisho nje ulandele mina yes. Ake siphinde. Mina Buyani Gladwell Makhanya. Mina Buyani Gladman Makhanya. Ngiyethembisa ukuba ngibe umyeni wakho ohlangene nawe ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kwalabo ufakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe indoda yakho ekholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu ngikuphe okhisi abaningi abachichimayo mshayeleni ihlombe kubeka Mkhwenyana ngiyazibophezela ukuthi ngihlale ngikhona mawungidinga ngisho ngibuye emsebenzini ngizobuya ngiqonde ngqokuwe ngoba ngiyazi ukuthi uyangidinga noma ngabe kudlala iChiefs nePirates mawungidinga ngoyishiya phansi TV angimshayelisa ake siye Talent. Mina Talent Mkhize. Ukhona ongambambele mic la. Ngimi ngendlela. Sibambele wena mic. Mina Talent Mkhize. Ngiyakuthabatha wena Buyani Gladman. Ukuthi ube umyeni wami. Ohlanganiswe nami ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kwaNkulunkulu naphambi kwalabo ufakazi ukuba ngibe unkosikazi wakho ngikuthande ngithembeke ngibe umkakho okholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngayo yonke intokozo oyidingayo ngokomthetho oyingcwele size sahlukaniswe ukufa kusukela namhlanje okhisi bazochechema uma ngeza lokho iBhayibheli bazalwane liyafundisa ukuthi asiqabulane ngokwangu ngcwele
futhi ngiyathembisa futhi ngiyathembisa ukuthi ngizohlala ngikhona ukuthi ngizohlala ngikhona uma ungidinga uma ngidinga ngizofika kuwe ngizofika kuwe ngokuphuthuma okumangalisayo ngokuphuthuma okumangalisayo noma ngabe kudlala uzalo inenye khona ebukalayo so noma ngabe imbewu mawungidinga oyishiya phansi i-TV ngeke ngilibale i-social media ongidinga mawungidinga uyilahla le i-cellphone ake bakikiza abanye mina sengiqedile ngicela ama-ring maye khona ngizocela umfundisi Mbambo uvangeli umfundisi Mbambo uNkululeko omama befundisi mabe khona basondele umama uNoma Mbambo beze ngaphambili and bless this ring. Bese ngiyacela ukuthi siqhubeke nje nokuyithoba. Ngiyazi ukuthi imlomo yethu isheshe ukukhathala uma engakhulumi. Kodwa ake sifundise nje ukuthi ithule. Akuthi thula mlomo wami. thula mlomo wami Where is the ring? Let us bless this ring. Ngicela nisondele nisondele. Ngicela umama umpostoli asilide in prayer in blessing this ring. Egameni lika Jesu. Sicela sivala amehlo bakwethu please. Babegameni lika Jesu siza kuwe. Emini uNkulunkulu othongcwele. Siyabonga ke bakuthandekayo siza nabantwana bethu. Sibahlanganisa namhlanje uNkulunkulu othandekayo. Siyakhuleka ke sikhulekele uNkulunkulu othongcwele ukuba uyibusise uNkulunkulu othongcwele isangene emnweni egameni lika Jesu kuyisign yokuvumelana kwabo bengena kule covenant yomshado egameni lika Jesu. Yenziwe umuntu ingakho siletha kuwe ukuthi uyibusise isangena ngeke iphume noma inini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Amen. Isikhathi esiningi abantu mabe ngena kule covenant siyazi ukuthi umshado it's one of the yezinto ezi attackwayo, it's one of the things nama challenges into engafunwa nje usathane indaba yomshado. Ngabe uyakholwa noma ngaba ukholwa kunama temptations nako zonke ivunguvungu kodwa siyamkholwa uNkulunkulu wethu. Kodwa ke yonke into ukuthi iziphumelele iyalidinga nje izwi lesibusiso. Ngiyazi ukuthi enye izinto eziba hindrance yezibusiso kuyaye kuba abazali. Kwesisikhathi uthola ukuthi umfana uyashadelwa usethathile uthola ukuthi umama usabophile ngoba nakho wathwala 9 months wancelisa kwaba nebond. Akafuni ukuthi ayilumuke ingane iphume ebeleni. Thola ukuthi ingane yakhe isefanele yokwakho umuzi wayo manje. Yena usabambelela ukuthi ingane yami le. Uma bewukuthi umfana mayekholile iwallet uyinikeza uma. Uthothi uma usa expect ukuthi uwallet uze noma sekhona ukuthi iwallet iye komunye umuntu. Niyezwa lo ndaba. Kanjalo nangasohlangothini le ndodakazi uthola ukuthi indodakazi sekufanele ngabe manje iyakhululwa iyokwakha nayo owayo umuzi. Uthola ukuthi mhlamba abasekhaya noma bezifikile inkomo kodwa khona leyo nto nje yokubamba nje yokungadedeli. Ngiyacela abazali balaba abantwana badedele. Ngicela baba talent ezela ngaphambili. Ngicela umama ka Gladman nomela ubaba eze ngaphambili. Ngicela noyedwa ozomela umshana wami uma walomntwana osesenkosini. Cela nje those two people
from both Tell Baba talent, the biological father of talent, that's on the lesson. Stand next to your daughter. Ukhona ungamelugini la. Tell uma wakhe asondele eduze. Nozomela ukwakho. Ayibashaya izandla bese. Okay, sebefile. Nandi tell sondela umela. This is very important. Ngifuna nenze lento ukuthi niyalibhonqula niyalumuka niyalikhipha ibele manje. Kulawa abantwana niyabatetela bayokwakha umuzi wabo niyangizwa kahle. Kodwa nisakwenza lokho ngicela uqala ukukhuluma isibusiso kwindodakazi yakho idedele ukhuluma isibusiso ukuthi ahambe yokwakha umuzi wayo ukhule ube nezibusiso ube nesuccess kwalowo muzi kusewumuzi wakho khuluma isibusiso phezulu umntwana wakho nawe mayiqeda uzokhuluma isibusiso phambi kwendodana yakho ukuthi ayihambe iyozakhela umuzi wayo yayikhulula ifisela zonke ilokodo mase niqedile ke ngizobe sengicela uhake sign yokudedela nawe uhake ngala in both lokhozi bese nihaga abantwana beni bese niyohlala phansi asiqale ngawe ndoda simlaleleni bazalwane yazi ngiyathanda ukuxoxa bazokwanzima mfana ngoba isencane phela ingane yami ngiyayibona njengengane kodwa uNkulunkulu emuhle usibusisile ngokuthi naye uthalente uyabonile la ibone khona umkhwenyana with all of my heart ngiyamdedela mina uthalente ukuthi lungile mdala hamba uyozirepresenta in good faith. In good faith. Remember that. Ungakwenzi okuzoloku ungabi umseshe emzini wakho. Ube unkosikazi emzini wakho. Amen. Uma lokhu ufuna ukuphenya izinto ezikude ezingahlangene nazo. As much as mina bengisathi uyindodakazi ingane encane because I'm always saying that. Kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi nami sengigugile. Ngicela ukuthi uphathe kahle umuzi wakho and represent ikhaya la uphuma khona because I know ukuthi ukhuliswe kahle ukhuliswe ngenkonzo. You do that. Nengane zenu futhi ngicela niyikhulise kahle futhi. Amen. Ngenkonzo. Because we can go anywhere. But there's nothing better than Jesus. Amen. Singazenza oclever sizenze ini. Kodwa ke ukhona lo muntu nje esesihlale simthandaza sithi Nkosi. Wena osibhekile. Ngicela ukuthi talente wenze sure ukuthi you don't disappoint us. With all of my heart, we are because I know so because you could say that. Amen. So amen. Just to release this blessing. Amen. Bebekezelana namaphutha abo ubabili bayofundana akekho umuntu ophethe khona ukuze babusisa
Sorry, baba. Ngiyacela kuleli bandla la ngala, please. Ngicela ukuthi emshadweni obengena emshadweni. Abantu abafundile bathi life is necessity. Usho umakengekinga. Bangase reporteli yonke into because thina siyababa. Abayisolvele ezinye izinto zabo. Because uma bezotshela thina sohlala nalezo zinto kanti bona sebeyilungisile into yabo. Ngicela ukuthi zonke izinto abahlangana nazo bayihlalele phansi bobabili bayilungisele into zabo. Bangazi uzotshela thina ukuthi manje baba nangu ubuya usenza ukuthi I'm not in that. Amen. Siyabonga. Kulungeze wena mawukhuluma isibusiso kwindodana yakho. Ngiyababingelela abazalwane bonke baleli khaya lakwamkhize egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngibongela labantwana bami bobabili uThalente noBuyani. Bazalwane kunento ebengingayinaki ngempela ethi umlomo uyadala. uBuyani esafunda grade 9 10 wake wavele wathi nje mina ngothi ngifika ku 30 years ngobe sengishadile. Wazi wabheda ngenye ilanga wathi ngothi kushaya ngothi ngifika ku 30 umbondo ngobe senguhambisile. Kusho ukuthi yena yobe umbondo ngobe senguhambisile kubuka amakoti wami. Mina Buyani akushiyo ukuthi umbondo wena yobuhambisa izibizo. Wathi akona lokho ke mama. Nge-COVID ke bandla eyahlasela umfana wami kwenzekile ukuthi kwangasabi impela o28 kodwa kudlula kancane. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi namhlanje izifiso zethu kwaNgcobo Makhanya zifezekile. uBuyani namhlanje umtholile umakoti omuhle. Siyabonga kakhulu zingane zami uNkulunkulu sengathi anganibusisa osekushiwo ubaba konke. Siyavumelana nako ukuthi njengoba senithathe le ndlela ubaba uthi intombazane yakhe isencane nami ngithi umfana wami usemncane kodwa sikhula siya khona lapho sikhula ngendlela ngoba nathi sagana sibancane. Kukhulwa ngendlela. The moment ningena kule ndima yila nisuke senikhombisa khona ukuthi seniqala ukukhula ngempela ke manje. Talent namhlanje usukhulile. Buyani namhlanje usukhulile. Ngicela uNkulunkulu nje abe nani. Talent wazi ukuthi mawufika kuleli ekhaya la kwaNgcobo unoma wakho awunayo umamezala. Unoma Talent. Uma uthathe kanjalo Talent ungathi mawukhuluma noBuyani angikiyali sekufana ukuthi manje sengiyakiyala umakoti. Ngingabi uma kaBuyani kodwa angibe uma. Amen. Ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu ngempela ehlele kunina abantu abami niphathane kahle. Buyani uye kubuye ebusuku siphele leso sikhathi manje. Siphele isikhathi sasebusuku siphele isikhathi sowelile. Manje usuyindoda kusukela namhlanje uyi-family man unomzina ngophambi kwethu. Sicela ukubona into enhle kungathi labantu abala etendeni namhlanje sebeyezwa within 3 months sekhona osengasahambi kahle. Sithemba uNkulunkulu uzosilekelela asisize konke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Happy indodana yakho ukuthi goodbye. Happy indodakazi yakho goodbye. You can hug one another ngoba seniyalingana manje. Egameni lokulingana. Abashayile nihlobo. Ake senqedile sengifaka ama-ring ngithandaze siye sona. Ngifuna ukuze inhliziyo yakho manje ukhuluma pledging your love. Ufaka i-ring uyifaka gently kahle kumzukulu wami. Ngifuna nanokuzwa ukuthi awukhonjelwanga yini noma ukhulunyelwanga yini umlingani lo osukayo siyambona nekhono lokukhuluma mhlawumbe yena wakuncengela. Ke sizwe ukuthi
kwaba wena ngempela yini ngikunikeza ithuba ukuthi ufake umakoti wakhe ring and pledge your love sizwe. Let us respect this moment, please. Ngiyanibingelela nonke. Yebo. Njani? Siyaphila njani wena? Asikhona. Ngizocela uqale ngibonge umndeni wakwaTalent. Ngiyasupport abasinike yona ukuthi kuze kufike kulolu suku esikulona namhlanje. Ngibonga umndeni wami wakangcobo ofuzi. Ngibonga kakhulu nani ukuthi ngiyazi ukuthi sisukaphi sasafika kulolu suku. Ngibonga ukuthi ningisupportile kwaze kufika egcineni. Mase ngizwe kwintokazi emhlophe sihamba senhliziyo yami. Ngiyabonga kakhulu sima sami ungihloniphile ungilalelile enkingeni esiphuma kuzona enkingeni esidlule kuzona uhlokile ubunami awukazi umlahlane lokho. Yes, angikho perfect but ngizozama ngayo inhliziyo yami ukuthi ngenze sure ukuthi ngibe indoda eqotho kuwena. Sama uyazi ngethanda kakhulu. Ngizimisela ukuthi ngibe indoda ngakho umndeni nawe. Ifiso zakho zonke ngiyafisa ukuthi uphumelele ngizosupporta. Ngokunjalo ngiyazi ukuthi nawe uzosupporta konke kwami engikufunayo. Ngale ring lesimo sami ngiyazibophezela kuwena ukuthi ngizohlezi nginawe ukuhle kokuhle. Ngiye kokubi ibhola. Oh, Danuri, why? Let us witness this, please. Wow! Wait, kusho ukuthi ngumfundisi owazi ukushumayela kezwakala. Okay, singithe bazoba njani? Siyabonga seningahlala phansi. Angifakela lampana amanzi ngithi ukushaya umfundisi uyashaya. Awatha Clapman. Njengabantwana bakaNkulunkulu. Kufanele ngabe manje ngenza intshumayelo. But ngenxa yokuhlonipha isikhathi. Ake ngiqale ngibabongele nje bangamapholoba bayasigcina isikhathi unayini ababethe bazofika ngawo bafike ngawo. Bashayeleni ihlobo. Nizokhula-ke ukusigcineni isikhathi. I want to preach. Ngeke ngishumayele, ngiyazi nilambile, ngiyazi isikhathi sesihambile. Kodwa kuhle ukudlula ezwini lenkosi. Kunevesi eBhayibhelini elisencwadini yamaHubo. Lithi oyakhaya indlu noma singathi owakhaya umuzi engekho uNkulunkulu kulowo muzi. Loyo muzi uwakhela ize. Noma kungaba nefurniture ngaze qhamuke eParis. Angazi noma bengafakwa ama-tiles angazi alandwe eGreece. Angazi noma bengaba khona impahla yase-China Mall. Kube khona bonke ubucwebecwebe kuhanjwe ngeLamborghini nange-Rolls Royce. But uNkulunkulu mayingekho lapho konke lokho kuyize. Maliqhubeka leli verse lithi even ngisho city, even ngisho country. Ingaba namasosha amaningi kube khona oDalmete namahippo angazi nanhloboni ezikhali. Kuze kube khona nama-commission ama-arms deals. Kodwa mayengekho uNkulunkulu kulelozwe nakuleyo city. Amasosha ayigadile leyo city ayigadelize. What am I saying? Kumshado wenu buyani ninotalent. Ningakwenza konke kube khona. You can pledge it all.
but uma ningamdedeli ukuthi uNkulunkulu abe khona ekhayeni lenu lo mshado wenu umshado oyisi ngamafushane ukuze izinto zonke ziphumelele zihambe kahle kumshado wenu invite God ukuthi abe khona. Why do you invite God? Ngishile ekuqaleni ukuthi umshado enye yezinto ehlaselwa kakhulu. Do you know ukuthi emizini sakhile uthulele ebusuku wena ungaboni kube kukhona mhlamba abantu abaphephetha umuzi wakini kube khona mhlamba abantu abachela izinto lezo zinto zenzeka wena ulele awuboni. uNkulunkulu ungena lapho la wena ungenayo ngisho iability yokuyiprotect la ungenayo ngisho wisdom yokuthi lo muzi ngizoqala ngususephi nguyisephi. uNkulunkulu ungena lapho akuvikele akuphi wisdom akuguide nanokuthi umfazi uphathwa kanjani ngoba mawungomphathi umfazi ngokwengqondo yakhe endleleni uzohluleka. You don't have that ability ngaphandle ukuthi uNkulunkulu akuphe leso strength. So ngamafushane ngithi ukuze zonke izinto zenu zibe yisuccess kumshado wenu kubantwana benu kuya kubantwana babantwana benu niyamdinga uNkulunkulu ukuthi abe khona anilide abe inkosi yenu umdala weinsuku aniphe ibusiso aniphe impumelelo yonke. Uma ungakhonzi buyani make a decision ukuthi nje at least Sunday uziphe an hour ukuhlangabezana noNkulunkulu so that he can lead you emzini wakho. Talent uyazi ke wena ukhuliswe ngokukhonzwa kuyakhonzwa la ekhaya. Qhubeka ke la sikufundise khona mntanami. Uma uyekelela ungamnikeza uNkulunkulu indawo yakhe kumshado wakho uyoyibona ukuthi ufana nobani. Ngalawo mazi ngithi uNkulunkulu anibusise emshadweni wenu abusise abantwana benu azabusise okhalweni lenu abusise abantwana babantwana benu. Kuthi zonke izinto izibusiso ziba khona emshadweni nezibhansela nje nezimoto nemize emihle nezingubo ezinhle nezambatho ezinhle wonke lawo ma blessings ehlele kini ngisho impilo kungabi khona ama viruses singabi khona imikhuhlane ngisho abantwana enizobazala nizala abantwana abazoba imqemane nana nilondoloza niphe nibe imqemane nibone ubuningi beminyaka emshadweni wenu emzini wenu uNkulunkulu enani inkosi nibusise. Ngicela niphumeke lapho niguqe laphansi sinibeke izandla sikhuluma isibusiso sesikhuluma nomdala weinsuku ke manje. Ngicela niphume nize lapho ngiyanicela futhi laba bengibacelile ekuqaleni baphinde babuye sibabeke izandla. We will sing this joy forever. I can't help loving you. I can't stop serving you. I will praise your love forever. We will sing this joy forever. Let us say all amen. Asisho song. Amen. Siyavumelana nale Nkosi. I can't stop serving. Anibashayela izandla. I give my all to you. I can't forget your love song. You gave me hope to lean on. I am in love with you. There is This is only institution onikezwa kuyona certificate ungakaphasi. Siyakholwa ukuthi nizophasa endleleni ngoba sesinibekile izandla saniyala. So I'm going to present this certificate eshoyo ukuthi manje seniyindoda nomfazi.
lithi izwi lenkosi ke lokho okuhlanganiswe uNkulunkulu mangabikho okuhlukanisayo. Mhlambe ngizocela nje uphinde welcome unkosikazi wakho with a kiss, then I give you the certificate. Ifuna ukuthi uzophasa nje lo nkosi. You may stand up. I present a couple entsha abazalwane. Mr. and Mrs. Makanya, Mr. and Mrs. Ngobo, Mrs. Kanya, Mr. and Mrs. couple entsha abashayile ngizandla. Angeke ngiphoste